Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngomukela kwesimanje sikulethela zona indaba ifika ngasuke isikhathi kusuke impi ke engasuka umphansi laphana ke phakathi kwakhe laphana ke umlandeli kaMthandeni ke laphana ke uyibiza ke ngaso ke isikhova umfo kaMhlongo kuphinde kube uyena laphana ke yena ke umhlakawani ke ongumlandeli ke omkhulu futhi wakhe ke laphana ke ukhuzane ke umfo kaMpongose usikhova Mhlongo ongumlandeli walo ke igcwamisha useveze ukuthi ke yena ke mayike walimala noma ke wasweleka laphana ke emhlabeni kuyobe kuyisandla sakhe ke laphana ke yena ke umhlakawane ke ongumlandeli ke wakhe ke ukhuzani usho lokhu nje uthi ke futhi ke hayi ukuthi ke njengoba ke esho lokhu ususa lona ke udlame kodwa ke into ke naye ke lena ke ayaziyo futhi ke afisa ke ukuthi ke abalandeli ke abaningi bayazi khona laphana ke einkundleni zokuxhumana ukuthi ke mhla alimala yena uSikhova Mhlongo kuyobe kuyisandla sakhe ke laphana ke umhlakawane ongumlandeli omkhulu walo ke igcwamisha mbukele ngalo ke lolu daba uye laphana ke ezathi comment section sizwe uvo lwakho mbukele ukuthi wena ngabe ke ucabangane ngabe ke olwakho luthini ke uvo ngalo ke lolu daba othe lakhisha uyena laphana ke uSikhova Mhlongo siyabonga manje nibona ukuthi nangi ngomfana obo ngoba vele ke mina ngiqamile ngibona nje kalula uqala ungibone vele ngawo amathathu la uthi hayi noma ngingamboni kahle ebusuku kodwa uyisikhofa uzoyisho futhi lento uthi angiqhamba manje uzoyisho ukulimala kwami mina nibuze kuyo umhlaka wami ukulimala kwami mina noma kungaba isiphi ke isitha vele eseyibona le video uthi nazo ke ngayithola ke kodwa ukulimala kwami ubuze kuyo umhlaka wami ngalimala nje mina noma ngahamba nje emhlabeni kabi oyimhlaka wami angenzi futhi udlame ngalento ngoba ngikwadisha ukuthi yona le video ayenzile uye wayiphina lapha wakhuluma izinto ezikhulumayo wakhuluma kwazokwenzeka lento ezokwenzeka kimi futhi ngizokhuzwa ngomaskandi mina wonke ngizokhuzwa ngomaskandi njani befike futhi la kwami mina abantu abaningi bebengazi kwami abantu abaziyo amahulisi lawa angababiza uzokwenza imiphathi kwami ingeke ngisho ukuthi mhlawumbe yiwo kamahulisi banikela abantu laba ilocation la ngihlala khona ngazi ngoba phela nami ngomuntu ngihlala kuyo yonke le ndawo ngihlala kuyo abantu bangazi bangibona futhi ku TikTok yabo kodwa mina ukulimala kwami uyabona nje ngabo omthobisi lapha bacabanga ukuthi kuyadlala bayakhuluma nje into abayikhuluma kodwa it's fine mhlawumbe ke indlela naye akhuliswa ngakhona mina ngikhulume nje into eqiniso la ngisakhulumeli mina amaqembu noma ukuthi mina ungapha ngithi mina ukulimala kwami ukubuze kuyo umhlaka wami ngoba yena kuyatshengisa ukuthi kushuthi khona akwaziyo mina ngingakwazi mina kade ngixabane nala mfuthu kodwa leyo video uyenzile uyayibeka uyayispeech ungifake ebungozini nathi mina bengingenandaba nala video futhi bengingamphenduli but lento eyenzeke kumina manje hayi kulungile nalowo bantu uma kuthiwa bazobe bekhona noma bazolimaza mina nabo bazobe bengathathi kahle ekhanda ngoba kahle ngi-understand ukuthi yini abazobe bengibisela yona angikhonanga nokuya kwidandi iJuly nge-19 ngavala ifoni abantu bengifonela ukuphi inkabi yami njani uzami ibuhlungu ngangifuna ukuyobona mina i-role model yami yokushiphilisile ezintsha futhi ngangigqugquzela abantu ukuthi behambe beye khona mina ngijike ngisayo okay ngivaliswe yini okay abazali bathi angingayi ngoba masokuthenda le video akalobhuti abathi umhlaka wami nomuntu wami engihlala naye endlini wasethi mina ngingasabaha ngenxa yale video yakhe angikwazanga ngoba
Kodwa-ke ngeke ngizophila impilo yami ngokuthi kunjalo. Enye into engizonitshela yona, mina angikhulumi neqhawe lami, angikhulumi futhi nomthandeni, asifonelani futhi nomthandeni. Yekani ukuzothatha lezi zinto ezikhulunywa umhlaka-1 azosikhuluma ngathi yekeni. Yena kusho ukuthi uyazazi ukuthi ushiswa yini, udliwa yini njani, unankinga. And angeke vele ngibatsheli nasekhaya ngingubheki TikTok ngoba ngiyazazi ukuthi angibhekile mina. Ngizoyeka nje kanje. Bye-bye. Igama jabula abantu bethi tinzemazi, umfana ocula kahle, obhala kahle, odume kahle, ogqoka kahle, ucula kahle, odume kahle. Ngidlala mayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Igama jabula abantu bethi tinzemazi, umfana ocula kahle, obhala kahle, odume kahle, ogqoka kahle, ucula kahle, odume kahle. Noma lo mculo onzima uyama ukuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo onzima uyama ukuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Ngidlala mayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Ngidlala mayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Igama jabula abantu bethi tinzemazi, umfana ocula kahle, obhala kahle. Ngiyaphathi mina lo mculo kade funa umama ekhaya, yethi intana mibazobulala ngicela uye ekhaya. Ngiyaphathi mina lo mculo kade funa umama ekhaya, yethi intana mibazobulala ngicela uye ekhaya. Igama jabula abantu bethi tinzemazi, umfana ocula